uthisha wami uthisha wezonke ngisinika lethuba ngoba nginaye umuntu okwazi ukukhuluma phambi kwabantu ngizozama. Sibonge uPastor wezokufundisa sisize kakhulu thina abantu abasha iBhayibheli ayiyona wethu kodwa kancane kancane sisiza siwafunda lawo mavesi siwaphosta senza lonke into through Pastor wezokufundisa iBhayibheli. Mina ukuhlala ngiyashaya ngiyachaza ngihlala ngiyashaya ngokumazi ngokuhlala phakathi ngisebenza amafoni ngisebenza nabantu abahlukile amafoni abangamaforeni abaqhamuka ngaphandle siyahlanganisela. So umqondo wokuthi njengoba sifundile i-social media umqondo wokuthi ngokuhlanganyela ungabi ukuthi omunye umuntu uphumaphi nomunye umuntu uqhamuka ningenza okuningi ngokubambisana nibambisane nonke ningenza okuningi ungabhekanga ukuthi umuntu ubani usuka kule phezulu kodwa nibambisane ndawonye ngomsebenzi ningenza okuningi. Ophinde futhi kwakuzela ukuthi kulo msebenzi engiwona ukhule ngokwenza futhi nanoma ngibuka kuyinto eyangaleso sikhathi kodwa sengibona ukuthi ngaziphilisa ngawo umsebenzi ngangithatha futhi umsebenzi. Ngibonge kakhulu othisha abaye basihlanganisa nabanye abantu bakwezemidlalo basize kakhulu kusigqugquzelile kwathina ukuthi baluleke kangakanani into esiyenzayo ekhaya.